Ngiyabingelela emagumbini amanye omhlaba, ngibingelela ababukeli emakhaya. Abaka Bhenico laba sebefikile futhi banilethele umndeni la onosizo olukhulu olumangalisayo. Kodwa ngeke ngasho ukuthi usizo lwani, ngiyacabanga ukuthi kumele ukuthi bazisholo bona ukuthi baphethe luphi usizo abazonithulela lona njengamanje. Namhlanje ngila eNew German ePinetown, bude buduze nje nedolobha laseThekwini. Kuyibangana nje elincane usuke eThekwini uza la eNew German. Ngizonethulela ke namhlanje ke nampa abalaphi abazonisiza ngezinto abazonitshengisa zona ukuthi izona abaziphethe abasebenza ngazo. Ake sibuze ke mama ka ubanikeze ke ababukeli emakhaya ukuthi yini lo iphethe, yenzani umsebenzi wayo. Uqale futhi uzisho wena nje ukuthi wena ngubani, uqhamukaphi, uqale nini ukuyiphatha lento yakho, noma iyasiza kuphi, iyasiza abani, yenzani umthetho wayo. Awubanikeze ke ababukeli emakhaya ma. Ngiyabingelela babukeli nonke emakhaya. Mina ngingumama, bajwayele ukungibiza ngokuthi ngingumamfene. Sebazi banikhohlwa negama lami bathi mamfene. Ngihlala eNew German lapha eNew German ePinetown. Ngiphathele nangu uSigeba. uSigeba lo ulapha lezi zifo ezilandelayo: iphika, ikhensa, ama-ulcer, ushukela, iBP, ubuhlungu bezinyawo, izinso, igout, izilonda zangaphakathi nezilonda zangaphandle, izilonda zikashukela, iqolo, amadolo, amathambo, ikhanda elingapheli, migraine, ama-piles, igazi elingcolile uyalihlamba, ukuvuselela amasosha omzimba, amaphaphu anezilonda nanamanzi, isifo senhliziyo, amathumba, inzululwane, ukubaba komzimba, ukukhathala, ibhande. Lo muthi lo uSigeba Enterprises ngiqala ukusebenzisa ngo-2004, lapho engawubona khona ukuthi uyalapha iphika. Ngaqala ngalapha umfowethu endlini omdala wayephethwe yiphika, we-admithiwe esibhedlela eMaranhill. Lapho umfowethu esamphephe wafaka nebulizer, uthola ukuthi ayisamsizi ngalutho wayona. Ngathatha i-newspaper ngilekelela ngimphephetha, sengilande ney'ngane zakhe kanti ngesahlangana samphephetha kwaze kwasa engasizakali, esayifakile enjaleni nebhulizi engayikhululile. So kwathi kuseni ngase ngigoduka ngekhaya, kusho ukuthi kwakhona imbiza engangiyenzile engangilokhu ngiyiphuza ngoba ingisiza, ngase ngiyibeke efrijini. Ngalala ngoba ngangingabulalanga ubusuku bonke, ngalala nje ngathi vithi. Ngaphupha umuntu ethi umuntu vuka uthathe le yambiza esefrijini uhambe uyiphuze somfowenu. Nangempela ngavuka gubhu ngaleso sikhathi ngayithatha imbiza esefrijini ngayoyiphuzisa umfowethu. Ngafika ngamphuzisa ngo-11 o'clock ekuseni, asha u2 iphika lo abakubiza ngokuthi short bread manje sekubulala abantu kakhulu. Kwashaya u2 seliphelile nya, aliphindanga futhi lamphatha. Okwesibili kwaphinde kwagula ingane yami, iphethwe yilona leli phika leli lapha eWestville esibhedlela. Ngakhuphuka nalo muthi, isifakwe nebulizer, ise-ICU. Ngakhuphuka nalo muthi, ngafike ngayiphuzisa lapha e-ICU. Ngahlala ngaxoxa naye, ngaphinda ngayiphuzisa futhi. Ngathi lalela la ngizokushayela ngo-10 o'clock uphinde futhi uphuzeke. Nangempela ngayishayela ngo-10 o'clock, yaphinda yaphuza. Kwasa ngokusasa ngo-9 wayidishada udokotela.
yaphuma esibhedlela. Kwaphinda futhi umakhelwane wami esasibhekene naye kanje ngalesikhathi ngihlala eMkumbane, kwakunengane yadadwabo kamkhonyana wakhe. Le ngane iphethwe yiphika, ingasakudli ngisho ukudla, ingasawaphuzi ngisho amaphilisi. Intombazane esikhulile nje. Kungasangena ukudla ithi mayithi iyakudla yakuphika. Ngilokho ngibona la ngamakhelwane nansi ambulance phakathi iyangena. Phatha iyangena iambulance. Ngathi ake ngiyoza ukuthi umakhelwane uxakwe yini kangaka. Ngahamba ngakena umakhelwane wafika wangitshela wathi ingane inephika ayisakwazi nje ukuhamba njengoba ngena ama-ambulance njalo nje. Asuke ithatha lama-ambulance ayisaphi ayise esibhedlela iyofuthwa iyonebulize. Ukudla ikudla yakubuyisa, amaphilisi yawabuyisa. Ngathi mina uyazi ukuthini, ngasho nje ngisenokungabaza. Ngathi mina umuthi wephika mina ngiyawazi. Wathi uyawazi vele ukhipha imali ngaso sikhathi ngathi mina ngiyacela. Nangempela ngawubuyisa umuthi awuphuze ingane iyaphila saka futhi ube namhlanje khona iyaphila. Sizothi ukudlula kancane-ke bese ngifuna ukushaya kakhulu lezi zifo impela eseyihlule ey'bhedlela. I-cancer. Kuhambe kwahamba ngangizwe eradweni la Ukhozi. Kuthiwa uma unomuthi othize owaziyo ukulapha, uhambise lapha e-UK University of KZN. Nangempela ngawuthatha lo muthi ngawufaka ku-5 litre. Ngawuhambisa e-University of KZN. Kwafika wahlala unyaka wonke bekucubungula ososayensi. Emva konyaka usuphelile and then base beyangibiza bathi mama lo muthi wakho uphasile ukuthi uyayilapha i-cancer. Uyilapha over 6 hours. Where else i-cancer ilapha over 48 hours. Saphinda futhi sasihlola manje ukuthi uma isilaphile i-cancer kwenzakalani lapho. Lapha kade kukhona i-cancer. Sathola ukuthi 100% good. Kuhluma ama-cells amasha. Sasiba neqholo elikhulu lokuthi asibhale la ukuthi lo muthi ulapha i-cancer futhi uhlumisa ama-cells amasha egazini lomuntu. Ngamanye amazwi uqinisa amasosha omzimba ukuthi akame endaweni yawo. Lo muthi make wawuphuza uyawalapha ama-ulcer aphele angaphinde futhi akuhluphe. Kuphinde futhi kube khona ulaphe futhi nama-piles. Lezi inyama eziyiphume kuthiwa umhlume ngesizulu. Lezo inyama ey'bhedlela baye bayinqume odokotela. Kodwa umuntu kuhambe kube khona ukukhubazeka okuncane abanako noma buye umphathe futhi. Kodwa uma ethole lo muthi lezo inyama ziphindele endaweni yazo asophinde futhi zimphathe ziqinile. Sibuye-ke sizile abantu abaningi baphathwa ubuhlungu bey'nyawo. Ubuhlungu bey'nyawo lobu la sinomuntu esimlaphile. Wayesathi melele nomkakhe embhedeni. Izinyawo lezi zisendishini nama-ayisi ngoba ziyahlaba engathi ziney'peleti ungathi zinenaliti. Zibuhlungu ziyavutha be. Kodwa wanele wathenga leli bhodlela nje. Zaphela nya. Wathi umuntu ngizotshela umhlaba ngalo muthi wena. I-BP noshukela. Lezi zifo esey'phatha kakhulu abantu. Sinabantu esesibalaphile. Ushukela ne-BP niyazi nonke babukela ukuthi ene. Akufanele uphele nya egazini ngoba uyadingeka nawe. Kodwa nje leli bhodlela liyawehlisa lubekephi endaweni yawo lapho ufanele ukuthi ube khona. Sinegaranti lo muthi ngoba sithi mase kulapha uBP noma sikulapha ushukela sithi uphuze hambe ekliniki uyohlola. Amathabo sesifika umuntu esethi angisakwazi ngisho ukuwasha izitsha, angikwazi ngisho ukuwasha ingubo.
angikwazi ukwenza lutho nje manje ngalesandla sami. Sithi lalela la uzokwenza inoma yini ngaleli bhodlela nje lilodwa. Thenga ibhodlela wena uphuze. Kwabanye sesingathi musu ukuthenga ngoba sijayile imali sijahe impilo. Kuze kwabhala nale bhodlela ukuthi abantu abaphile. Sijahe impilo umuntu asijahe ukuthi asijahile imali. Yebo wena imali iyafunakala kodwa sijahile. Sithi test nanti test mahhala. Wena uzoza ukuthi ulale kanjani. Ube sukhathi uyaorder. Liyawa lapha amathambo. Phinde futhi lana okunye futhi ke okuvamise kakhulu kubantu nabantu abasha amathumba. Amathumba mase kumilile uyabona nje uphuza namhlanje uma bese yangase kuvuthweni lelo thumba selisa ngekuvuthweni uphuza namhlanje kusatha uzoseqhumini eliphinde futhi likuphathe ithumba lihambe lukama eliphinde ulibone. Kuphinde futhi kube nekhanda elingapheli leli khanda ekuthiwa migraine. Nentombazane sayilapha leli khanda lase intombazane isigule for 2 years iphethwe leli khanda. Yaze yakhishwa nasesibhedlela kwathiwa hayi hamba uzobona. Ingakudlu le ntombazane iphethwe leli khanda namaphilisi ebuya nokudla kungasangeni ukuthi mayikudlile kubuye. Kodwa le ntombazane yalashwa leli bhodlela lomzuzu sathi yima uzolithenga. Sokutesta kuqala uzolithenga emva kokuba sekuthesile. Sayiphuzisa intombazane leli bhodlela. Yamane ithatha itest sathi sibuye after an hour intombazane yayiqoqa ukudla lapha ithi ngizwa ngilambile kuze kube namhlanje intombazane iyaphila. Abadefaultile sinabo laba bantu sinabo ufakazi balezinto esizishoyo sinabo ubufakazi babo singathatha umuntu simbeke la futhi manje sesineqholo lokuthi thatha isigulu wena ubeke la phambi kwethu ubone ukuthi ngeke sesilapheni. Kunentombazane la ikhuluma nodokotela yayo yaqeda iyofakelwa iwash enhlizweni. Udokotela useshilo ukuthi unephethwe isifo senhliziyo selakhile ngisho idate ukuthi ayizofakela iwash. Yathola leli bhodlela nje futhi yanele yaliphuza nje leli bhodlela. Bayaphuza yaphindela kudokotela wayo ngoba umuntu asemxabanisi nodokotela wakhe futhi umuntu asemxabanisi namaphilisi akhe. Yaphuza intombazane yaphindela kudokotela ngisiyofakela iwash. Wafuka ihlola udokotela wathi angisayiboni lento ibiblock inhliziyo yakho. Ngakho kawume for 4 months ngizole ngikusheka. Sibuyela kwaba defaultile. Umuntu adefault amaphilisi TB. Le TB sihlula abanye abantu baze bava ngeTB. Thina ngale bhodlela leli selapha umuntu nje samlapha iTB ngale bhodlela. Udefault amaphilisi TB udefault awesifo lesamagama. Uselele phansi useyeke emsebenzini akasasebenzi njobe eselele phansi akasenawo ngisho ukudla uphiwe umakhelwane. Aqhamuka naleli bhodlela samphuzisa. Ngicela ukutshela ukuthi ngakusasa wasukuma uphuma eyabo makhelwane ethi ngicela imali ningithengele nanti ibhodlela balishile nephepha. Bafike bangithestisa nje ngiyathola ukulala. Umfana omngani wakhe naye wagula walala elokhuzeni RK Khan esibhedlela. Umfana ahlala khona abona ukuthi angiphili mina la ngibe ngisabathe angiphila ngisinda kanjani ngiyajova ngidla amaphilisi ngenza yonke into. Waphuma umfana ngiyafika lo mfana ikamngani wami lapha esonda naye umngani wami ulele ngenxele kusofa. Uthi akakwazi ngisho ukuphefumula khona amareza amsikayo lenhlizweni. Ngase ngimtshela ngaleli bhodlela umfana wathi ma uliphetheni ngathi mnenga hamba kulanda emotweni ngamphuzisa umfana. Lingakapheli hour umfana wathi ma lento bengisika la futhi bengibona ukuthi ngekufeni angisayizwa lento bengisika la. Waphila lokho kuze ube namhlanje
ubehlale engincane ngumfana ethi ma uyazi lapha esibhedlela lapha engilele khona ewodini bekufa abantu abawu3 ngelanga ngicela sihambe lapha sengibonile leli bhodlela ngabasindisa bonke laba abantu baphila sengisho ukuthi leli bhodlela sesilisebenzisile kakhulu sesibasizile abantu abaningi nebasizakala njenganobhande nasi sifo sake savela kakhulu kubantu abamnyama ibhande zonke lezo zifo leli bhodlela libheki igazi lakho maningcolile leli bhodlela uyaliphuza umuntu limklini ibhodlela kube ngathi uneminyaka emincane kanti iminyaka yakhe isihambile thola ukuthi umuntu une-asthma i-asthma sokuyilonda engaphakathi emaphashini noma amaphaphi egcwele amanzi omunye samlapha nje simfica komunye umuzi egula eloko eyibhemile lento yakhe ifaka lemlonyeni le munywayo le asthma sathi akuphuzi lana libhodlela waliphuza ngempela kunamhlanje lo muntu uyaphila uhamba ngenyawo sebabaningi abantu esesibalaphile ngebhodlela siyafisa ukuthi kungabi khona umuntu ozofa ngesifo esibhaliwe kuleli bhodlela nizobona la kubhalwe khona ukuthi iziphi ezilafela ebhodlela futhi leli bhodlela linjalo nje lilapha ngisho into izifo esingayibhalanga la omunye nje ubhuti wayithengela yena elapha yena emva kwalo kwathengela ingane yakhe ihamba nge-wheelchair iqhama nge-catheter akubhaliwe kodwa kuleli bhodlela lokho ukuthi iyalashwa nomuntu oqhama nge-catheter kodwa nje wavele waqala waliphuza umfana ibhodlela uthe mase liphuzile-ke ibhodlela kwaba umchamo oyiqhamele ngento yakhe umfana hhayi wahlala wangayikhipha le-catheter yakhe obuyayifaka udokotela umuntu nathi sesimluleke sithi ma ubuphuza amaphilisi uwanika udokotela sicela ungawayeki wena phuza lo muthi nje awunankinga lo muthi ngoba awunama-chemicals awunama-drugs it's natural thing amahlamvu nezimpande zikaNkulunkulu ezadala uJehova kuphela umfana waphuza wabuya eqhamela ngento yakhe wathi mase esibhedlela udokotela vele ebhunqula wathi usayifakele lento wena akugcinanga lapho umfana wasukuma wheelchair wayihambela abanye sesibamise emgwaqweni nje menentanto umuntu nje yabo leyo nduku ohamba ngayo thina singakuphuca wona ngaleli bhodlela nje sikunike leli bhodlela maqodanisa le phansi induku baningi ke sebeyiyekile induku bephuza leli bhodlela ngakho-ke siyafisa-ke umuntu-ke osezwile ngalo leli bhodlela asifuni kube khona umuntu ofayo njengoba sesijabulela ukuthi abantu bayaphila nje sithi abantu abaphile sesinqamela ukuthi umuntu simthesise mahhala ngoba sifuna eze ukuthi lizoshayaphi wanobuhlungu obukhona egazini wanthi waphuza leli bhodlela lobo buhlungu ngeke ubuphinde ubuzwe so abantu-ke abaphile sikhona leli bhodlela USGEBA singalithola lapha ku-Ajmer Arcade eThekwini phezulu ku-first floor enumber 110 kumakhosi Mpanzi siphinde sithole ePinetown lapha ku-Hill Street mawungena emhubheni engathi uyaka-check out ube kuney'tebhisi eceleni ezikhuphukayo zephezulu ku-first floor enumber 5 intombazane lapho ekuthiwa uLuki ethungayo uzolithola lapho eGreytown ungalithola lapha kudokotela uMkhize uVVO liyatholakala khona ungalithola nakhona siyakuphosela ngisho ngabe useGoli noma useCape Town noma ngabe umaphi even overseas singakuphosela lona kodwa kufanele ukuthi bese siyaxoxa ukuthi sizokwenza kanjani nawe usithumelela ama-address akho aqondile athe ngqo ukuze umthole siyabonga uma nidinga leli bhodlela nansi nambivela lapha ngenzansi ningasithinta lapho kule namba